Ngadla lapho ngaye bafo lalela kuchazela isitori. Naku nje ngithathe kumina. Lalela phela bhuti. Ngiyakhuluma lalela phela bhuti. Ngangiphakamisela umoya into yokuqala. Wangizokududula ngempamende kabi mangiza lapho kwena yangizwa. Ngangiphakamisela umoya mina. Ngiyena umngani wakho mina. Yangizwa. Hlanganisa lutho nawe. Lesifebe sakho lezi ngasicela ukuthi singivakashele kade sirequestile. Sashintsha i-ride ukuthi iye endlini wathi angithathe sihambe endlini yami washintsha ukuya endlini kubo. Yini kwafanele ngiyenze-ke ngalokho nami ngumfana nginemizwa. Wena uma uthi uhlule ukubamba lesifebe sakho lezi uzoyisola mkhulu inkomo uyoyikhokhela mahhala. Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguSitufuzela Ngumandlezulu. So njengoba sivakashele namhlanje la ekhaya nakanjani khona lento angi-understand kahle kwi-relationship yakhe ukuthi kuqhubekelani. So njengoba la uzele kona ukuthi azolandelela ukuze azothola iqiniso. So-ke asike sibuke ukuthi uzohamba kanjani. Sawubona kanjani? Yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Isibongo sami ngoNcube, igama lendawo la ngisuka khona iseMayville. Alright. Ngicela ungichazele nge-relationship yakho la isuka khona. Beniphathana kanjani nomuntu wakho and kuze kufinyelela la khona ungasa-understand ukuthi kwenzakalani ngaye sekukhona lezi zinto oyisolayo. La sisuka khona sisuke indaweni eyodwa yabo, so ila sihlangane khona sagcina sizizwana nje kahle up until kwaze kwafika isikhathi la izinto zomhlaba zisihlukanisa. Yena aye esikoleni mina ngiye emsebenzini ngisebenzela yena ukuthi ikusasa lakhe libe right. Manje singiyezwa ngomphakathi ukuthi hayibo mengabe ngisemsebenzini umuntu wami yena uyajabula ngala ngibe ngingekho mina. So-ke maqala i-relationship beniphathane kanjani nomuntu othandana naye useduze kanje kubo? Besiphathene kahle ngoba mina bengiwuhlonipha umndeni wakhe naye uhlonipha wami nje izinto bezihamba kahle up until uthandana naye yedwa. Yes, bengithandana naye yedwa kungekho umuntu engimbonayo naye kungekho omunye umuntu ombonayo. Okay. So la inkinga iqale khona ila khona sesingasazwani kahle yabo, ungasamniki isikhathi sami naye angasitholi sami yabo ngobani bebusy nami ngibusy. Okay, wena ubhizi nomsebenzi? Ngibhizi nomsebenzi. Okay, so ubunga ofi uma ubuya emsebenzini bungathola indlela ukuthi umbheke bekwenzakalani uma uthi ubhizi nomsebenzi? Kwesinye isikhathi bengibuye ngingene nama-night yabo, so overtime nje bengiyisebenzisa kakhulu ngobani ngisebenzela ukuthi ngibe nemali enkulu ekugcineni ngoba le mali engiyitholayo nakhona incane. Okay. Yingakho ngenzela ukuthi ngisacrifice ngalesi sikhathi engisitholayo ukuze akwazi ukuthi naye ajabule ekugcineni. Oh, okay. Mhlambe-ke abakubo bazizwa kanjani ngawe nakhona mekuwukuthi bayakwazi? Bakubo angeke ngisho ukuthi mhlampe bayangazi kangconywana kodwa banakho ukungibona njengomfana wasendaweni. Abazi ukuthi uthandana nengane yabo? Bazi ukuthi nje siyazwana kuphela. Okay. Abakini bazizwa kanjani ngosisi? Mina-ke umndeni wami wakubo kababa nawakubo kwamathi ngibachazele bonke ngobani uyena umuntu engifisa umshada. Oh, okay. Mhlambe-ke niyathintelana amafoni, uyakwazi nje unayo access ukuthi uthi jobe efonini yakhe mhlambe ulo muntu othi mina yami ifoni ayithinta? Ya nayo access efonini ngakwazi ukuthinta. Yes. Yena uyakwazi ukuthinta ifoni yakho? Yes, nayo uyakwazi. Ngathi awunayisho. Hayi ngazi ukuthi ubumncisha nje ifoni yakho. Ukuthi besingajwayele ukuthola leso sikhathi ngesimanga sezinto yabo. So nje mengabe lithola ithuba nje benginakho ukungena kodwa manje bengangeni kakhulu kuma-social media beyidlalela lama game la ukuthi ugcine uthola imali ekugcineni into ekanjalo. So ubambeni-ke noma utholeni noma uzweni mhlambe bakuhlebela ukuthini ngomuntu wakho esiyintsha aseyenza manje? Mhlawumbe kungenzeka futhi ukuthi kade yaqala ukuyibona ukuthi wena ubungazi usanda kwakuthola nje. Kwenzekeni?
So ngelinye ilanga kade ngihamba ngibuya emsebenzini nakhona bekuyiholide yabo, so abantu abasebenzi ngamaholide, so ngasheshe ngabuya early emsebenzini. Manje inkinga kibe lapho kahle kahle bejwayele ukuthi babonane mengabe mina ngisemsebenzini ngoba bayazi ukuthi ngibuya late yabo, bakhululeke, kanti sebezokhululeka ngesikhathi esi-wrong. Bebonana noba? Bebonana nalo bhuti lo kukhulunywa ngayo emphakathini ukuthi bayathandana. Uyamazi vele ubhuti? Wakhona erawundini noma mhlawumbe wasekudeni ufika ngoba nakhe Wakhona erawundini. Niyazwana? Sijwayelene, sijwayele ukubonana nje kuphela. Okay. So ngathi ngifika-ke ngezwa ngumngani wami-ke esengichazela ukuthi hayi bo, intombi yami ngathi siyabona, kanti nami besithanda ukuthi kuqhela nje eduze kwami. So wase wazama-ke ukubheka-ke thola-ke manje mhlawumbe usuguduza nawe ngey'ndlela zakho ukuthola ukuthi iyiqiniso kangakanani lento abangitshela yona. Ngizamile nami yize ngacishe ngaxoshwa nje emsebenzini ngoba phela ngithi ngizama ukubona ngempela, ngiyibonele ngawami yabo. Nga-offer ngolunye usuku ngaqamba amanga emsebenzini ukuthi ngiyagula kanti ngifuna ukubona yona le ngane le yabo. Elinye ilanga-ke ngathi ngithi ngiyabheka, hayi lo muntu wami uyedwa yabo, so ngafica omunye umngani wakhe yabo ababefunda naye ndawonye, so uyena-ke lo engamfica naye. Angimtholanga lo kade kukhulunywa ngayo emphakathini. Umngani lo ubulili buphi? Wesilisa. Wesilisa? Yeah. Okay. Awumazi? Angimazi naye ngoba nikade befunda ndawonye. Oh, okay. So ubusathi uyangichazela ngokuthi kwakuyiholide washeshe waphuma emsebenzini? Yes, kwenzakalani lapho? Ngaleso sikhathi-ke ngade ngibuye emsebenzini ngihlangana nomngani wami. Umngani wami-ke wase angitshela ukuthi hayi angeke ngihambe ngiye lapha endaweni yasePaki yabo, la iy'ngane zesikole inokuhlala khona uma ngabe siphumile isikole yabo. Mengithi ngiyafica umuntu wami laphayana uhleli nomunye umfana laphayana yabo. Okay. Ungamazi? Angimazi lo mfana lo. Ngase ngehlisa umoya-ke, ngase ngizama ukuyicabanga lento kade ikhulunywa la emphakathini. Ngase ngathi hayi angingahambi neningi yabo, ake ngihambe ngedwa ngiwusolo yabo. Ngase ngamyeka-ke yena akazi ukuthi ngaye ngambona ehleli nomunye umfana. Awufikanga kubona, wababukela ekudeni? Yes, ngoba bengifuna ukuthola esinye isikhathi sokuthi yabo into mengiyibona kanye ngenzeka ngingaphinde ngiyibone, kanti bese ngiyibona okwesibili kusho ukuthi sekwamabomu yabo. Uma ngabe yenzeke kanye suke kuyiphutha yabo. So ngathi hayi ake ngilinde, ngifuna ukuyibona futhi lento okwesibili ukuthi iyenzeka ngempela yini. So indlela ababehleli ngayo yayi kanjani? Because nina kanjani uyakwazi ukubona umuntu ohleli nomngani wakhe uthi okay umngani wakhe lo? Uyakwazi futhi ukubona umuntu ohleli nomuntu athandana ubone ukuthi labantu laba bayathandana labo. So indlela wabafica behleli ngakhona yayinjani? Indlela ababehleli ngayo like babesondelene kodwa hhayi kakhulu yabo. So yona afike yangidida umqondo yabo. Ngafike ngacabanga ukuthi hayi bayathandana, ngithi ngiyababuka abathintane yabo. So kwaba khona i-second chance engibanika yona, ingakho ngigcine ngithi hayi ngifuna ukubabona okwesibili-ke manje ngoba babengekho that close. So njengoba usinikezile inamba kabhuti lona, uthathephi, uthole kanjani? Wenze njani ukuze uzokwazi ukuthola indlela yokufinyelela kuyena? So lo bhuti lo unemoto ayisebenzisayo. So kahle kahle ushaya lezi zinto lezi zo-Uber, o-Bolt. So umngani wami ngolunye usuku wakwamrequesta, wabona ukuthi hayi bo ufika ngesikhathi, so wagcina semthanda wathi hayi ngizothatha inamba yakho ngingabisarequesta manje ngoba kuzofika enye imoto yabo, ngcono ngivele ngikubize direct yabo. So ngayithola kuyena-ke kanjalo ngoba uyena umngani wami ongathi unako umazi kancane. Okay. Yabo kuyenzeka sometimes uthola ukuthi umuntu uzongena kubudlelwane athi mengena kubona athi akanamuntu, athi single and athi kade agcina kuba nomuntu.
So what if ubhuti vele utshelwe ukuthi yena akho muntu vele wena awukho exist, because ngeke simbeke icala lokuthi uthathe intombi yakho ekubeni utshelwe ukuthi umuntu usingle. You understand? Ngiya-understand. Okay. Ukuthi mina indlela engizoyibona ngayo ukuthi kungenzeka ugcine imizwa yabo si-overflow, like si-overpower yabo. Okay. Ugcine njengaye nje ubhuti, yena ubhuti onze njani ukhulumile nomuntu wami yabo, kodwa umuntu wami agcine engalitholanga ithuba lokuthi amchazele ukuthi ukhona umuntu ahleli naye yabo. Ngisimanga sokuthi kungenzeka ukuba overpower ile mizwa le eyenziwe lo bhuti. Oh, okay. Ithi ngimbize ke mhlambe methola ithuba lokuzikhulumela kungenzeka likhiphe iqiniso sazi ngaye esizweni side lapho ukuthi kwenzakalani phasi kwabo. Ayikho inkinga. Imlandi. Yeah. Ngicela silandeleni. Phinde sinamukele futhi bakubukeli bayo iBlack Life TV, uhlelo esilubiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke nakanjani ubhuti uzuvumela ukuthi abe nathi, and ngiyathemba ukuthi iqiniso lizophuma nje yonke into ibekwe phezulu kwetafula and sithole nanesisubulu ukuthi sibone ukuthi kuzogcina kanjani. So ke asizi ukuthi ngabe kuzohamba kanjani, sibone kanjani. Ngiyavula njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo negama lendawo la usokhona. Isibongo Mkhize, ngokusuka ngisuke sickname. All right. Uyamazi ubhuti engihle naye? Ngike ngambona ngesikhathi ngisahlala eMayville. Yebo, ngimazi kanjalo nje. Ubugcina ukumbona kuphela nikazi nakhuluma nje. Hayi, angikaze ngikhulume naye. Okay. So mawuzwa igama lesho kuthiwa umfunani umuntu wami, yini eringa emqondweni wakho? Mawucabanga nje ucabanga ukuthi ubizelweni kwishow ebizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Njengamanje ngisadidekile njengamanje ukuthi ngize ngifike lapho ngifike kanjani, yona into esangidida njengamanje. Okay. Ubhalile ubhuti ziningi izinto afisa ukuzazi, ziningi izinto afisa ukuzibuza. So ngicela umuphe ithuba lakho, isikhathi sakho, umlaleli ukuthi yini le afuna ukisho kuwena noma afuna ukuyibuza. Hayi, angakhuluma. Ngiyabonga. Ngizosikhulumisana. La ngoba ngibize la ngibizela ukuthi kahle kahle sizozama ukuxazulula le ndaba leyo ukuthi Ma-ke bafu, sixazululani iqala. Size sixazulule nje. Yazi ngisho umsebenzi wami soxazulula yini esixazululayo kahle kahle. Awuhlale phe kodaba ngikuzwa mawuthi siyaxazulula yini esibangayo ngoba ngikwazi mina. phela mina inkinga Wena uyangazi wena. angikwazi. Awungazi. Ngikwazi ngokubona. Hayi ukhulume ngilalela. So inkinga yami isekuthenini ukuthi mina ngizakhela ubudlelwane nontombazane, kodwa manje sengibona kukhona isandla sesithathu. Nentombazane, ubalo intombazane emantombazane emaningi kangaka emhlabeni futhi. Ngawusinobuhle Sithola, ngani noma uyamkhumbula yini awagibela nje imodeli osebenza ngayo before. Hayi. Awuqhubeka bafu. Manje ngengizwa unako ukuthi mengabe enayo imali a request mengabe esikoleni, kodwa kwesinye isikhathi gebela i-tax yabo. So ngicabanga ukuthi nahlangana lapho ngaleso sikhathi requestini. Khuluma ngomuntu waseMayville. Yebo impela. Umuntu wakho Umuntu wami njengoba uyakufihla kodwa. angazi ke. Uyakufihla kuvumele ukuthi uyakufihla. Ngoba phela angijwayele ukuhlala. Ufunani kwamanye amadoda engakufihla? Yabo asiye ukukhuluma ngayo, sikhulume ngayo yabo ngoba okwamanje akekho la. Uzokhulumani ke ngami? Hayi Ukube bobu. ngibizeke. Yazi futhi ngimoshela isikhathi sami into yokuqala. Ngiyasebenza uyangifonela ngithi mina ngibizelwe into eziserious kube bengazi ngibizela lo doti bengeke ngise mina. Wena nje usungazokhulumela isifebe izifebe ziningi kangaka emhlabeni. Mfethu umuntu engizomkhokhela lo. Nekuphela lo nyaka lo. Ngoba kade Uzomkhokhela. ngihamba ngiyosebenza. Nawe ngani uyasebenza. Usebenzela njengoba usebenza. Uzokhokhela igobhozi. Uzokhokhela igobhozi.
Lokhokhela inkomo. igubhuzi leli uzolukhokhela iy'nkomo. Anganawo kahle inkomo. Mina ngikhokhela yona leyo nkomo leyo idlile. Niku-relationship naye? Umuntu engiyidlelayo nje. Akuyonto serious? Ngiyayishayela nje futhi ngisazomphinda futhi ngo-Brown. Sazomphinda. Umlobole bhuti silobolele. Ngoba ungisize kakhulu futhi usilobolele. Ngisazomphinda futhi. Ngangikhaleli nje ngentombazane, amantombazane emaningi ngangaka bhuti. Ungimoshela isikhathi sami uzongitshela ngentombazane. Emaningi ngangaka. Maningi amantombazane. Ufunani kweyami? Yeka lo muntu bafu. Angathi usutholile ukuthi wenzani. Wena mina ngabe uyamyeka. Vele kade ngamyeka. Mina ngangiyishayela nje kuphela yonke engangiyifuna le ayikho enye. Manje point indaba mengabe nginaye endlini angakwazi ukwenza lezi zinto lezi ayenza ngesikhathi ungakofiki. Ngisho ukuthi usephelile. Ngisho ukuthi usephelile. Mosha lo muntu. Nina njalo ngidlala ngezingane zabantu la. Ngadla lapho ngaye bafo lalela kuchazela istori. Naku nje ungithathe kumina. Lalela phela bhuti. Ngiyakhuluma lalela phela bhuti. Ngangiphakamisela umoya into yokuqala. Wangizokududula ngempamende kaMangiza lapho kwena yangizwa. Ngangiphakamisela umoya mina. Ngiyena umngani wakho mina. Yangizwa. Hlanganisa lutho nawe. Lesifebe sakho lezi ngasicela ukuthi singivakashele kade sirequestile. Sashintsha i-ride ukuthi iye endlini wathi angimthathe sihambise endlini yami washintsha ukuya endlini kubo. Yini kwafanele ngiyenze-ke ngalokho nami ngumfana nginemiso. Wena uma uthi uhlule ukubamba lesifebe sakho lezi uzoyisola mkhulu inkomo uyoyikhokhela mahhala. Mina lo muntu nje mangimthathile sabhenga ngabuya ngenza into engenza kuphelile. Hayi ngoba ngiserious. Qhubeka nento yakho ilobole. Njengoba ngisho lo muntu lo njengoba ngithi ngifuna umlobola ngimkhokhelela iy'nkomo ingobani umuntu ajwayele ukuhamba iy'ndawo zamatshwala into kanjalo. Ukutshela kanjalo. Ngimazi kanjalo. Ukutshela kanjalo. Ngimazi kanjalo. Musu kungibhedela wena indaba ukuthi uzoloku ungitshela ngalesi sifebe lesi. Ngimoshela isikhathi izikhathi ziyahamba ufuna ukuyosebenza. And masisuka la wena uzongirequesta ngifike ngikushiye endlini yakho. Ngeke ungihambisele amahhala. Ngiyayifuna le mali ongimoshele yona. Le mali leyo okhuluma ngayo iyakuyena. Yokhokha iy'nkomo mina. Kho mali ozoyithola kumina. Safuna ukukhokha iy'nkomo bafu. Namanje inkomo. Namanje inkomo. Ngakhe umndeni kahle kahle la ngakhe ikusasa la. Wena uzofika uzobhedliza wena isandla sesithathu. Wena ufike kukhona ubudlelwano obuhle kabi la. Wangangitshela ngani phoma ukusibuza. Athi wena wathi uyahluleka ukwenza ucansi. Nje ubhedliza ubudlelwano babanye bafana la ngaphandle. Ngisho ukuthi uyahluleka ukwenza ucansi. ucansi. Ney'ntombi zabantu. Uyahluleka ukwenza ucansi kushuthi. Uma uzokhuluma kanje kwenzakalani enhliziyweni yakho? Ngempela. Wena lo muntu ozimisele kanje ngayo. Ngifila ngathi nje ngisadeserve ngisho nokuphila emhlabeni angazi kwenza. No, kwazi singakhuluma kanjani. Ngoba lo muntu lo njengoba ngisho umuntu obalulekile empilweni yami ingakho ukuthi ngisaqhubeka ngisafuna ukukhokhela iy'nkomo. Yabo ubalulekile lo muntu empilweni yami. Bungeke uthole omunye. Ukhuluma kanje na. Manje angifisi ukushintsha umoya yabo. Uzokwenzani washintsha umoya bhuti? Uzokwenzani washintsha umoya? Ingakho bakushiya nje. Manje mengashintsha umoya uyogcina sengingasalawuleki. Awushintshe sibophe. Ushintshe sibone. Ushintshe sibone. Ngangisabise mina. Ngangisabise mina ngemsaba omunye umfana. Ngaba ngilalanga nentombi yakho bengangikusaba ngimsaba omunye umfana mina. Ngangisabise. Usafisa kodwa ukuthi simfonele sizwe ngaye lakhe iside ukuthi ithini into. Yes sesimzwile ubhoti ukuthi uthini but usafisa simfonele noma lokho akushilo sekwenele. Manje uthi usemiyekile ngicabanga ukuthi singamiyeka singamfoneli. Ngawudlisiwe wena. Okay. Bhuti ngiyabonga kakhulu ukuthi unhloniphe ufike. Sesikutholile konke bevele ebesikade sikudinga ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya nisibonile nani ukuthi kwenzekeni uvele wathi nje bhadla wabeka zonke izinto phezu kwetafuleni wachaza ukuthi kwenzekeni kwenzekani. Kuyilapho umfowethu ngala uzimisele and uyabona ukuthi angeke awushintshe umqondo usadinga ukuthi ehlise umoya abe right yena uthi usazobuyela kumuntu wakhe because vele ufuna ukuthi andise umndeni wakubo ngaye. Ngicela ungakhohlwa usubscribe like ushare ngenze nakho. Bye.